Akekho ukufana nje siyambona nami naye lana umsebenzi and azi ukuthi uyasebenza bakubile emakhaya. Uyazibuza ngiyasiphendula ukuthi kungabe wenzani lana esabona mfowethu umsebenzi sakubingelela nawe kulona uhlelo omkhulu sithi njani. Sanibona abalandeli emakhaya njani ngikusawuyena umthobisi lo mfana wakhe. Yebo kwesesiqhuba wona-ke wena msakazi lo msebenzi lo ukuthi sigeza abantu. Usibona namhlanje silana-ke siyabasebenza abantu cause mangabe uzofuna umsebenzi noma uzofuna mhlampe ukusizakala engazi uzuthi isikhathi esiningi singake siqale sikugeze ukuze sizokwazi ukuthi sikhiphe amathunzi amnyama. Uyabona lento ukuze uzokwazi ukuthi noma yini enye oyicelayo uthi uyicela kahle nedlozi lakho livumelana kanye nawe. Yabo uclean lapho ukhipha zonke izinyama amanzi amnyama ababesebenzisa wona ekhaya ngoba phela konke phela kuqala edlozini. Umsebenzi walo idlozi nalo ikhehla ihleze lisho ukuthi umsebenzi wedlozi lo. So ngaso sonke isikhathi lenza sure balandele emakhaya ukuthi ngaso sonke isikhathi esiningi mangabe uzofuna usizo kuthina sifuna ukuthi siqale sigeze ukuze uzokwazi ukuthi inhlanhla yonke into likhanyiseleke idlozi kube kuhle kube nje. Namhlanje ke sila emfuleni sizogeza abantu saqhuba wona umsebenzi walo ikhehla so kusakanjalo ke kuhle balaleli nje banibona nje siyasebenza kuyimanje. Yezwa ke msakazi. Nje wanibona-ke futhi ukuthi uyena umthobisi umfana kamkhulu uyageza ugeza omunye weclient njengoba sishisa kanje nababukela emakhaya senzela ukuthi ungabe phela sekuvela ubuso babantu njengoba nazi-ke ukuthi abantu abathandi nabo ukuphumela obalo ukuthi kunezinto abazenzayo kwezinye izinto zabo abazenzayo futhi emaceleni kodwa babukela emakhaya-ke nilona-ke uhlelo lukamkhulu uDr Dube lolu lihamba kanjena kulonyaka lihamba ngomunye ushuni. Tshena umngane wakho atshene umngane wakhe atshene ubaba wakhe atshene uma wakhe atshene wonke umuntu amaziyo atshene umakhelwane wakhe ukuthi ziyaphenduka lana ekhaya kamkhulu uDr Dube. Siyabona ababukela emakhaya uyena umfana umthobisi lo yizo izinto lezi azenzayo uma ehamba nomkhulu uyasala-ke umfana yena le esikhuluma ngayo umthobisi babukeli uyasala mesala uzosala aqhubeke khona lana eCape Town umkhulu mase edlulele phambili yokusebenza kwezinye indawo khona laphana eNatal ngoba uyadingeka phela umkhulu naseNatal ukuthi azosiza abantu. Bhuti Mthobisi. Yebo. Siyaphila. Sikhona msakazi. Yini mfethu konje osuke uyenza uma wenza lento oyenzayo wenzelani uma ugeza abantu kanje? Yabona msakazi mangabe ugeza abantu kanje usuke umhlanganisa nedlozi lakhe umkhipha sonke isinyama umkhipha yonke into eyamabhadi embambile because yonke lento asuke ezoyicela kumele iqale edlozini angithi ukuze lizokwazi idlozi likusebenzele ngoba umuthi ungawusebenzisa ungashintsha izinyanga uzuyiqede kodwa mekuthi idlozi lakho alikho clean awukho umuthi wemsakazi ozokwazi ukuthi ukusebenzele. Yabo manje ngaso sonke isikhathi abantu abaningi abayazi lento ukuthi ukuze uzokwazi ukuthi yonke into yakho iqale yenzeke kumele ugeze exactly mzali ngoba manje into eyenzakalayo ukhipha wonke amabhadi yabo ukhiphe sonke isinyama mase ukhanyisa idlozi lakho ekhanyiselekeni kwedlozi lakho-ke ilapho-ke usuzokwazi khona ukuthi noma yini oyicelayo-ke ney'nhlanhla zakho ziqhubeke zenzeke. Yazi abantu abaningi bangaze bafune imithi eminye estrong yabo kanti kudingakala ukuthi umuntu nje ageze nje kuphela mase kuqaqeka zonke into zakho. Uyabona uzubona ngasemsebenzini khona abantu abakunika inkinga ikephi nakephi no kanti uthothi idlozi lakho ngoba phela konke kuqala edlozini makuvume lona ilona phela kusho ukuthi kusuke lingekho clean njengoba ney'nkinga zakho ziba khona. Yebo-ke msakazi injalo indaba. Ngiyabona ukuthi kushubile kube ngempela kushubile khona lana ekhaya endaweni yaseKapaloduni umthobisi uyayipheka indaba uyayiphehla siyambona. Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya kulolu uhlelo lukamkhulu uDr Dube siyambona futhi khona laphana eCape endaweni yasePaarl. Kungcono ukuthi ikhambe into siyenze siyabathela ngithola. Bona kahle siyabageza kodwa bebhekele